Good. So sho mfuthi ngoro sesibonene ishashazwe ukuthi indaba ezingenamanje ziqinisekisa ezokuthi uhulumeni waseNigeria uthi uzolanda bonke abantu bakhe abantu nje baseNigeria abala eNingizimu Afrika uzokwenza sure ukuthi uletha indiza amabhanoyi everything uzowakhava wonke ama-cost ngeke baze bakhokhe ngisho indibilishi uthi uzozilandela abantu bakhe. So zinganza kwethu from now on lindela nje amabhanoyi aqhamuka eNigeria eza no eNingizimu Afrika ezolanda abantu baseNigeria abahlala la eSouth Africa. Because uthi uhulumeni waseNigeria ngeke uzuvume kudeqelele phansi izithunzi zabantu bawo kusho lapha ukuthi abantu bawo benza ubugebengu la eNingizimu Afrika. No. So singanza kwethu ayeza amabhanoyi azolanda abantu baseNigeria. Zinganza kwethu the sad part eyokuthi ama-Nigeria they are already saying ukuthi oh no, I'm not going there. I'm not going there. Ningawaletha nje amabhanoyi but mina I'm not going there. I'm sorry, I'm not going at all. So iyona issue mhlambe esingabhekana now from now. What? Ukuthi abantu bokufika abazimisele neze bokuhamba. Never. They are not going anywhere. Zinganza ukuthi uphathi uhulumeni waseNigeria uzinikelele ukuthi okay mina on our side ngizowenza umzamo. Okay. Ngizowakhipha amabhanoyi. But people baseNigeria they are already saying oh no, I'm not going there at all. I'm not going back home. Kusho abantu baseNigeria. So enye ke yama issues zinganza kwethu leyo esibhekene nayo currently.